seke ngibiyelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama ngumsisi aka inkosi yo-admin. Uma uqala kule channel qinisekisa uqinisekisa subscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Udaba ke le video etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana lapha ke ku Twitter lokudutshulwa ke kubulawa usomabhizinisi wey'ngane. Zindaba ke lezi ethinta abantu abaningi kanti ivideo siyipostile ke lapha ekhasini lethu la kwa Twitter. Ngakwazi ukuthi usibonele ngoba abantu sebeqalile bayaphawula babeka ke imibono yabo ehlukahlukene. Mawuthi usibonele le video futhi uthi ngizuvolo lwakho nomoya ukuthi wena ucabangani ngale video esabalele lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Kanti ke i-link soyifaka lapha kwi-comment yokuqala wengane nawethu uma ungeze lapha ku-YouTube kwi-comment yokuqala i-link ezokuyisa straight kule video uzibonele yona uzokwazi ukuthi uyithole. Kanti ku-WhatsApp sokwazi ukusinikeza abantu abafisa ukuyithola lapha ku-WhatsApp bazokwazi ukuthi ke sibasendele yona injoba ke injalo. Mina sengiphumula lokho nje ucindezela usubscribe uthola zonke izinto esiyipostayo.